Usagqunywe estokisini ngelokweba isigidi uDr Mabalengwe ngenibingelele ngiphinde futhi nginamukele kuyo le channel ehamba phambili ngeze lami igaba kuveza ukuthuthukwa kwakho malobathi la sibona amagomenti mawuthi usemusha la ekhaya sicela nje ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okukhulu kunakho konke umelaphi indabuko uzinze emelmoto umnumzane ekhumbulane Elvis odume ngelika Dr Mabalengwe nasola naye unkosazana nonela nondlazi lapha bagqunywe estokisini emva kokuvela enkantolo oshushisa amacala amabhizinisi ePalm Ridge lapha nontombela nondlazi babekwa amacala okukhwabanisa ukweba nokushushumbisa imali lokhu kumayelana nemali ebalela ku103 million eyabiwa iAbsa yafaka lapha nemabhanga ahlukahlukene lingxenye icala lika mnumzane Xolela Masebeni owayi specialist engineer kuleli bhanga wabulawa ngokudutshulwa ngoFebruary kuwona lo nyaka lona laba bavela enkantolo ngesonto ledlule kulindele ukuthi babuye thathu lapho bazofaka khona izicelo zabo zebail untombela nondlazi kunye estokisini bazovela ngoMay mhla zo-18 enkantolo lapho bazofaka khona izicelo zebail kusho uCaptain Simphiwe Mhlongo abafundi baphawule kanjena ngokuboshwa kukaMabalengwe lapha enkundleni zokuxhumana umfundi obuthelezi uthi yena lapha inyanga enjani eboshayo kanti asebenza kanjani kanti isebenza kanjani imithi yabo mangabe futhi baphinde beboshwe lapha neyamandiya emaseni lapha uthi yiyo lena eyayithi fundiselena enye inyanga sikhale ngiyakhumbula kuthiwa ixhavu lengamaphoyisa emsakazweni lapho omunye uziphozanda kufuze nxa ukuthi kona kancane izigebenzi lokhu zivela obala lalezi ezithi singabafundisi silokhu zivezwe nje kancane bafethu baphawula kanjalo abafundi bazindaba kuzo lapha nenkundleni zokuxhumana ngaba namhlanje kuthini okwakho kuphawula ngalolu daba hlangana lapha ku-comment section sixoxe ngalolu daba kulolu daba namhlanje niphathe kahle ngakhohlwa ukusubscribe nokulike nokushare okukhulu kunakho konke.